Ngiyanqaba ukubambelela ezithembisweni zomuntu odlulayo. Le nyathuko ufuna ukungihambisa yona ngiyayazi, ngike ngayihamba ngaphambilini, ngiyasazi isiphetho sayo. Ngiyabazi ubuhlungu bokusala ubambelele emagameni engasekho umnikazi wawo. Ngike ngaba mina yingadi ngaphambilini ebivundile, kwatshala uthando, uthe elahluma bengekho besalichelela elinakekela. Ngiyawezwa nje lawo mazwi, akusiwona amampunge, kepha indlela yokufinyelela enhlizweni yami maqeda umzisa ubuhlungu nawe bese uyangishiya. Kuyindlela yongenza ngithambe, ngithobe, maqeda ngikhole yonke into oyishoyo. Kuyothi ngafika usuku lokuhamba uzuke ungixwayisa, uyopakisha bese uyahamba. Uyongabi nandaba ukuthi mina ngizizwa kanjani. Lawo mazwi wakho ngicela ukuthi angene ngalana, aphume ngalana, angahlali enhlizweni yami ngoba ngiyayazi ukuthi uma esithanda ithanda kanjani. Ngiyanqaba, angivumi ukuthemba la mazwi owashoyo ngoba mhla uhamba uyohamba ungavali.